Preservation and storage of food is not something that came with civilization. It is part of our indigenous knowledge systems. We dug holes. The holes were called imigodi yopata, and we would store maize, seeds, everything else. There's also science that was coupled with how to cater for the hole that you just dug. Sometimes a hole will be wet or damp, so the elders will use leaves of certain plants so as to mitigate the problem. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sidingida umbhalo buciko obizwa ngokuthiwa Inzima Ndlela obhalwe nguNjabulo P Madlala. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Please stay here. Now you know this is your permanent home. As you do that, please remember to spread the word because that may assist the channel kakhulu. Ngaphambi kokuthi siqalise sidingide lokho esikuhlelele lolu suku, ake siqhubeke sifunde. Sizoqalisa lapho sagcina khona. Inkundla yesibili, isigcawu sesikhombisa. Kufundeka ngalolu hlobo, sivule abakaki. Kusemzini wenyanga uNhliziyombi bashise embazwana kwaZulu. Kumthathe amahora amane umqapheli ukuba afike lapha. Inxuluma lenyanga yezizukulwane ibiyelwe ngomthuma bese iba namasanga amathathu. Esibayeni kukhona imigodi yopata, kanti isibaya sonke sizungezwe ngomthangala ngogange. Bese kuba nomthangala wamatshe angamamitha 4 eceleni. Ngasesibayeni kuhlezi uhlaka lwenyanga ugubese. Umatasa ubaza isigqiki. Akhuleke umqapheli esebenzisa izibongelo zenyanga ayezithole ebhokisini. Kodwa lensizwa yakwagubese lutho ukumnaka. Seliphelile manje ihora emile esangweni, futhi seliqala nokukhwifa amathe ezimpukane. Sivale abakaki, umqapheli, sivule abakaki. Ememeza emi esangweni elikhulu, elingena uwonke wonke. Sivale abakaki. Wena wangasenhla, nyanga yezizukulwane, maxabana nesilo kufe sona. Nkunzu kuthoba kwayo, mafavuke onjengedangabane. Ugubese, sivule abakaki. Ngesikade, sivale abakaki. Ungubani wena ndoda mphini, umqapheli, sivule abakaki. Ezinika isibindi, sivale abakaki. Ngingumqapheli indodana kaQhilika eMgungundlovu. Ngize lapha ukuzobona inyanga uNhliziyo bashise. Ugubese, sivule abakaki. Ehleka, sivale abakaki. Ungubani wena ongazi ukuthi akufikwa ngalesi sikhathi kwaNgqondonkulu? Yihora leshumi manje. Bonke abantu abeze lapha bafika kusempondo zamnenke. Umqapheli, ayidle izishiyele mfowethu. Ugubese, ungaphinde ungibize ngomfowenu. Ngingugubese mina, uhlaka lwenyanga yezizukulwane. Umqapheli, ngiyaxolisa Gubese. Njengoba sengike ngasho, ngivela kude kakhulu Nkosi yami. Bekungelula ukuba ngifike ekseni kakhulu. Kungithathe amahora 4 ukuba ngifike lapha.
nakhona lapha bengindiza lapho emgwaqweni. Oh my word, ake ngiphinde ngifunde. Nakhona lapho bengindiza nje lapha emgwaqweni ugubese. Lapha ndodana, umuntu uyakhokha ngephutha lenzile. Awumane nje uxolise kube kuphela. Bonke abantu abafika lapha bayakwazi lokho. Umqapheli, ngizimisele ukukhokha noma malini efunekayo. Ugubese, akuyibeke eceleni indaba yemali ndoda yamadoda. Yini sengathi uhamba nangemoto nje? Abani labo khiye obalengisile? Umqapheli, sivule abakaki. Ehle kahle kubala, sivale abakaki. Impela kunjalo. Ugubese, enye into okufanele uyikhokhele leyo. Uma uze lapha kufanele uhambe ngezinto zomphakathi. Umqapheli, bengingazi, ngiyaxolisa. Ugubese, kuzofanele ukhokhe. Naleli sango ongene ngalo elomphakathi bekufanele ungene ngesango lekhohlwa elingale. Umqapheli, njengoba sengishilo, ngiyaxolisa Nkosi yami. Ngiyaqala ukubeka umcondo wami kulo muzi. Ugubese, elinye futhi iphutha lelo. Uma uqala ukufika lapha ekhaya, uyaye ufike negazi ozokhunga ngalo inkosi. Umqapheli, igazi. Ugubese, impela. Umqapheli, igazi lani? Ugubese, lo muntu. Umqapheli, sivule abakaki. Ethukile, sivale abakaki. Igazi lomuntu, ngizolithathaphi mina igazi lomuntu? Ugubese, bekufanele ubulala umuntu bese ufika negazi lakhe ukuze ukhunge inyanga yezizukulwane. Umqapheli, kwanzima-ke lokho. Ugubese, nalapho uzokhokha. Umqapheli, ngizokhokha ngani? Ugubese, phumela ngaphandle ungilinde khona. Sivule abakaki. Aqhubeke nokubaza ugubese aze aqede. Sonke lesi sikhathi umqapheli uthithibele ngaphandle kwenquluma. Ngesikade aphinde ambize ugubese. Sivale abakaki. Ugubese, izindlebe zakho ndoda, kuyacaca ukuthi zigcwele izigonogono. Ngitheni ngendaba yaleli sango ongena ngalo? Umqapheli, ngiyaxolisa Nkosi yami, bengithi sesidlulile lapho. Ugubese, akudlulwa nangephutha entweni lapha ekhaya mfana wami. Akulokothwa nje kudlulwe entweni. Siza-ke udilayele ngale kuleliya sango. Sivule abakaki. Emva kokuba esengenile umqapheli, ugubese amthele ngamanzi anukayo akade kucwilwe kuwo isikhumba senkomo. Athimise ethimisile ugubese. Sivale abakaki. Ugubese, ngilandele. Umqapheli, ngeke ngaya emotweni Nkosi yami ngiyoshintsha. Ugubese, ucabanga ukuthi kusiniswa amahleza wena mfana lapha? Ngithe ngilandele. Sivule abakaki. Basondele ngasesiswini sesibaya. Avula umgodi wopata ombozwe ngetshe. Bese kuphuma ivondwe linqasha. Alibambe. Sivale abakaki. Ugubese, libambe. Umqapheli, angeke lingilume. Ugubese, sivule abakaki. Ngolaka, sivale abakaki. Bamba ivondwe ndoda. Umqapheli, sivule abakaki. Ngokwesaba, sivale abakaki. Lizongiluma. Ugubese, ngithe asiwasinisi amahleza lapha wena. Leli bhoqongwane leli. Uyazi ukuthi singakanani isikhathi ongichithela sona? Umqapheli, sivule abakaki. Azama ukulibamba. Limhlephule isikhumba esihlakaleni ngamazinywana.
sivale abakaki. Maye babo, ugubese. Ungichithela isikhathi ndoda. Kungcono ngilidedele leli vondwe ulijahe wena uzulibambe. Kunjani lokho? Umqapheli. Kulungile ngizolibamba. Sivule abakaki. Azinike isibindi alithi xavu. Sivale abakaki. Uyesabeka lo nogwaja wakho. Ake ubheke nje uyahlafuna. Uhlafuna isicubu sami. Ugubese. Akuwona unogwaja lona ndoda, yivondwe. Umqapheli. Usungalithatha-ke baba. Ngisafuna ukuthola into yokubopha inxeba ngoba liyansonsotha. Ugubese. Lihlinze. Umqapheli. Libulaleke phela. Ugubese. Ndoda, yenza lento engikutshela yona. Umqapheli. Angilibeke phansi-ke ukuze ngilichifize ngetshe. Ugubese. Kumele ulihlinze liphila. Umqapheli. Ini kanjani nje? Ugubese. Yenza lento engikutshela yona ndoda. Isikhathi siyahamba. Umqapheli. Ngeke ngikwazi mina ukuhlinza lento iphila. Ugubese. Sivule abakaki. Ngolaka sivale abakaki. Mfana wami, phuma uphele lapha ekhaya. Ungaphinde futhi ubuye. Uyangizwa? Umqapheli. Sivule abakaki. Ngingiza. Sivale abakaki. Ngiyaxolisa baba. Ngizozama-ke. Kodwa kunganjani ngiqale ngiliklinye kuqala? Ugubese. Ngeke kulunge. Lihlinze liphila. Sivule abakaki. Avela acimeze kube kanye umqapheli. Ulihlinza nje liyakhala, liyabhilita, liyamluma. Ekuqedeni kwakhe alijikijele laphaya, aphefumulele phezulu. Sivale abakaki. Umqapheli. Sivule abakaki. Ephefumulela phezulu njengomuntu ekade egijima. Sivale abakaki. Nakho-ke sengiqedile. Ugubese. Kuhleke lokho. Ngilandele. Sivule abakaki. Balandelane baze bayongena endlini. Ewuguqa sithandaze. Bengakangeni akhuleke ugubese. Sivale abakaki. Ugubese. Sotamela. Wena owayidla waze wayililela. Maxabana nesilo kufe sona. Nkunzi ukuthoba kwayo. Siyakhuleka nyanga yezizukulwane. Zinhliziyombi ezinkulu. Ngonyama ebhodla kwenanela mawa nezihosha. Siyakhuleka baba. Ngikulethele umqapheli oyindodana kaQhilika. Osemgodini wopata. Unhliziyombi. Ngenani. Ugubese. Siyathokoza mkhulungwane womkhancala. Isizwe sinebhobe ngaphandle kwakho. Masande gubuka. Umqapheli. Sivule abakaki. Sakunyenyeza esaba. Sivale abakaki. Siyabonga nyanga enkulu. Unhliziyombi. Sivule abakaki. Ebhekise kumqapheli. Sivale abakaki. Ake usishiye nje kancane ndoda. Sivule abakaki. Aphumele emnyango umqapheli alinde khona. Emva kwemizuzu engamashumi 20 abizwe. Sivale abakaki. Unhliziyombi. Uvalelisile kunkosikazi ekhaya. Umqapheli. Yebo nyanga enkulu. Unhliziyombi. Bekungafanele. Unamaphutha amaningi ndoda. Uma uza lapha awuvalelise ekhaya. Umane unyamalale nje. Unamaphutha amaningi kakhulu ndoda. Kufanele ukhokhe. Umqapheli. Sivule abakaki. Ezinika isibindi esingekho. Sivale abakaki. Kulungile wena wangasenhla. Ngizokhokha.
unhliziyombi. Okokuqala nje umuntu akafiki lapha ekhaya engawuphethe umngenandlini. Uma kungukuthi uyaqala ukufika, nina nobabili nomngani wakho ninqume ukuxolelana. Thabatha nasi isijula somkhonto, umqapheli. Ngisenze njani wena wangasenhla, unhliziyombi? Lapha ekhaya umuntu akawuphuli umthetho aphile. Isibonelo esibi siyasishulwa lapha ekhaya. Ugubese uyisibonelo esibi. Ube namaphutha amaningi kodwa ukuxolelile. Umane nje wathi hlinza ivondwe. Ugubese wazi kahle ukuthi asilokothi senzelele lapha ekhaya. Bekufanele akungenise emgodini wopata nokuyilapho zenzeka khona izinto. Kuyimanje kufanele ngabe kawusenazo izitho eziningi zomzimba, umqapheli. Sivule abakaki. Ebuka ugubese owayesengumfunzana laphaya ekhoneni. Sivale abakaki. Ngenze njani ngalo mkhonto wena wangasenhla, unhliziyombi? Masihambe sobathathu siye emgodini wopata. Yilapho khona uzofike ubhokode ugubese ngalesi sijula somkhonto aze afe. Ngizokunika imizuzu emihlanu nje kuphela ukuba wenze kanjalo. Uma iphela imizuzu emihlanu esadla anhlamvana kuzofa wena. Siyazwana, umqapheli? Angikaze ngibulale umuntu empilweni yami, unhliziyombi. Sivule abakaki. Ngolaka sivale abakaki. Kasisinisi amahleza lapha mfana wami. Siyezwana? Masihambe. Uke uphinde nje futhi ungiphendule. Ngingunhliziyo mina. Akukhona ekhaya konyoko lapha. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Uzo omfushane ofika ekhanda lami yilona. Ngabe uyazwelana yini nomqapheli ngemuva kokufunda lesi siqeshana? Sekela impendulo yakho. Ngingaphendula ngalolo hlobo. Futhi ekuphenduleni kwami bengingaphendula sengathi ngiphendula umbuzo omude ngendlela impendulo yami izoba yinde ngayo. Bengizoqalisa ngalolu hlobo. Ngiyazwelana ngoba seliphelile ihora umqapheli ethithibele esangweni. Kade khuleka esebenzisa izibongelo zenyanga ayezithole ebhokisini, kodwa akanakwe muntu. Ngemuva kokungena, umqapheli utshelwa ukuthi akusona isikhathi sokufika lesi. Bonke abantu abeza kwanhliziyombi bafika kusempondo zamnenke. Ngakho-ke uzokhokha. Uma kuyiwa kwanhliziyombi akuhanjwa ngemoto yakho, kodwa usebenzisa izinto zomphakathi. Umqapheli uzokhokha ngoba uze ngemoto yakhe. Umqapheli akangenanga ngesango lekhohlwa, kodwa umqapheli wasebenzisa isango lomphakathi. Uzokhokha. Njengoba eqala nje ukufika lapha kwanhliziyombi, bekufanele aphathe umngenandlini azokhunga ngawo inkosi unhliziyombi, okuyigazi lomuntu ambulele ngezandla zakhe. Njengoba yena engaphethe lutho nje, uzokhokha. Ugwetshwa ngugubese ngokuba amthele ngamanzi anukayo. Lawo manzi kade kucwilwe kuwo isikhumba senkomo. Kuthiwa makabambe ivondwe. Kuthiwa makalihlinze liphila. Uyathathwa umqapheli. Usiwa kuguqa sithandaze lapho khona unhliziyombi. Ugubese uyakhuleka. Wethula umqapheli njengendodana kaqhelika.
lona osemgodini wopata. Kuyacaca kunoma ubani ukuthi uQhilika wabulawa unhliziyombi. Nakumqapheli njalo kuyacaca. Umqapheli utshelwa ukuba isigwebo sakhe sincane kakhulu, bekufanele ngabe ufakwe kweminye yemigodi yopata. Ukube bekunjalo ngabe kukhona amalunga omzimba angasenawo, ngoba umuntu akaxolelwa kulelo khaya. Umuntu owaphule umthetho akufanele aphile. Nakugubese kuyoba njalo. Ugubese lo uyobulawa ngumqapheli kungakapheli imizuzu emihlanu. Muphi omunye umbuzo omfushane ofika ekhanda lami yilona olandelayo. Ngabe yini inhloso yombhali ngokusethulela indikimba yokuthwala? Lapha futhi impendulo yami izoba yinde. Sizoqalisa ngalolu hlobo. Ukuthwala kunomthelela ongemuhle. Kunemibandela okufanele ilandelwe. UQhilika ubethwele. Ukwedlula kwakhe emhlabeni kucindezela indodana yakhe ukuba ingene shi ezicathulweni zakhe nayo ithwale. Ukuthwala kuhlanekezela iqiniso. Umgodi wopata wawusetshenziswa kwaZulu njengendawo yokugcina ukudla ukuba kungaboli. Kwakufakwa yonkinto, wena nyama, wena mbila, wena bisi, wenani. Kodwa kwanhliziyombi ngoba kuqhutshwa indlela yabantu abangebahle enhliziyweni. Kufakwa abantu ababulewe ocatshanga ukuthi bangcwatshwa njengoQhilika. Kuhlala izilwane ezinjengamavondwe. Kufakwa abantu ababulawelwe ize njengogubese. Kwathiwa akhanjwe kuyiwe emgodini wopata kungapheli imizuzu emihlanu angakafi. Uzobhokodwa ngomkhonto aze afe. Lingani bami nani bafundi, kungani ngithi ugubese ubulewelwe ubala noma ize? Yingoba umqapheli wayeqala ukuya kwanhliziyombi. Yebo, ushiyelwe umqulu ongangeBhayibheli, kodwa akekho umuntu ongakhumbula yonke into ebhaliwe eBhayibhelini. Ngakho-ke naye uma ngabe uyise uQhilika wayey'bhalile zonke lezo zinto lezo, kwakungenzeka ukuba umqapheli akhohlwe njengoba vele ebonakala engumuntu ongazi. Kungani-ke unhliziyombi angashongo ukuthi uma umqapheli angabuya okwesibili enze okungalindelekile, angalandeli imiyalelo, oyomngenisa-ke ongugubese useyojeza? Balingani bami nani bafundi, siyazi sonke isakhiwo singumbuzo omude, kodwa-ke manje ngizothatha ingxenye yesakhiwo, ngizothatha umzimba. Ukhumbuzana nje umzimba unokuthathu, unokubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, unovuthondaba, ngisho umzimba walo mbhalo wobuciko. Ake siboneke. Ukubhebhetheka kodweshu yingenkathi imoto kamqapheli iyehwa, isha ingqongqa, yaphela nya. Kwacaca ukuthi noma ngabe isicishamlilo besingabizwa besivele singeke sathola lutho. Isixakaxaka sibona kugqekeziwe ebhodlela sitolo, sitshelwa nguSakhile
owafika ngenkathi kusha imoto kamqapheli iyehwa. Khumbuzana nje, isixakaxaka yingenkathi iy'nkinga ziqhamuka nxazonke, ziqhamuke zelakanyana. Ake sibone inkinga yesibili. Yingenkathi bathengi bekhononda ngesuphamakethe ukuthi sengathi abaphethwe kahle njengoba uqhilika esedlulile emhlabeni nje. Abasathandisisi ukuya bayothenga, ikakhulukazi abazalwane abasonta nomqapheli nokhozi. Okwesithathu, ukulahleka kwethenda yamamiliyoni ngoba isafa ithi kungenzeka ukuthi kunokwenzelela. Okwesine, umqapheli usenqume ukuba avele anyamalale nonkosikazi wakhe. Ukhosi ukhala inyembezi, akafuni ukuba bayekele amabhizinisi. Ubona sengathi abantu bazobona sengathi umqapheli akahlakaniphile, akalona iqhawe, uyisehluleki. Okwesihlanu, ukhosi ulalela umfundisi nomfundisikazi ukuba babanqumele ugwayi katiki, babatshele ukuthi kufanele baphile yiphi impilo, kanti nabo badala banemvume yokwenza ngendlela yabo. Ufuna ukuba babe nengane ngoba engazi phela ukhosi ukuthi yiziphi izingqinamba umqapheli abhekene nazo. Okwesithupha, umqapheli uya kwanhliziyombi, uhlangana nembandela bonisa ngokusobala ukuthi kwanhliziyombi akusiniswa mahleza. Okokuqala, kufikwa kusempondozamnenke, hhayi ngehora leshumi. Okwesibili, akuhanjwa ngemoto yakho, kusetshenziswa izinto zomphakathi. Kungenwa ngesango langasokunxele, hhayi elomphakathi. Uma uqala ngqa ukufika, uye uphathe umphako, okuyigazi lomuntu ombulele. Akekho obonayo aphinde aphile. Nogubeze wona ngokuba axolele umqapheli angamfaki emgodini wopata. Ngakho-ke ugubeze uyobulawa nguye umqapheli ngokumbhokoda ngemikhonto. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje sizogcina lapha. Nisale kahle, niyathandwa.